khona into eyenzakalayo. Buya ngapha camera. Hawu oh. Wait. Relax. Whoa. Hawu, mfethu, umshayelani manje umfazi? Hayi indaba ngitshela manga man. Ungindaba ngitshela manga man. Hawu. Ngiyazi ukuthi vele ngifebela man. Hawu. Yena uyangidizela bese mina ngithatha imali nginikeza wena. Ngicelile mina ukuthi ngicelile mina ngathi uyongifulela imali. Awukangitsheli nami bengithi ngizama impilo so baby ngiyaxolisa ngicela ungixolele. Uthini awuthi yami ngamshaya umfazi awuthi yami. Nginohlukane sinalesha. Ngiyaxolisa. So sister manje soyavuma sister? Ngiyavuma. Senayivuma riding? Siyavuma mama bafuna samxolela bafuna. Bese niphikelana kwasekuqaleni. Abantu bafuna ukuthi bangena ngale indlela mani bafumana nje sengicolisela yena ke bafu. Salumxolela. Sister I'm recording myself. I'm a YouTuber. Come on. What you mean recording that? What you mean? So guys, today, welcome back to another video. We are here in Marino Mall and we are about to test people's relationships. You know what it do? It's your boy Smazi. Rooftop. Right now, I'm about to play you a song. Very dope song. Let me show you. You see the slide? Ufuna yiphi ke? Onjithini le ngoma? Wait. It's not plugged in. Oh, ish. You see? Let's do this. All of me loves all of you. Loves your curves and all your ages. All your perfect imperfections. Give your all to me. Give my all to you. Yeah, they and then they begin. Even when I lose, I'm winning. Subscribe. Turn it off. You don't know these things. Sanibonani, igama lami Mthokozi sigama ukuthi angicheckele ukuthi intombi yami iyajola ngoba seyinokwenza izinto eziningi angayitholisisi kahle. Ngiyabonga. What up YouTube, this is your boy Smazi bafethu ngibhalelwe ngumthokozisi gents. Umthokozisi uyangibiza uthi no fika la ekhasi lami nginentombi. Intombi or umfazi bafu umfazi. Uthi umthokozisi ngiyahasila mina madoda umfazi wami ubusy angim-understand kulamalanga ukuthi kwenzakalani. Mthokozisi angitshele seninesikhathi esinganani nijola or nithandana nalomfazi? Sesinesikhathi eside kakhulu. Ngicabanga sesiqedile ne5 years sijola. I5 years. So wena empilweni umuntu owenzani? Yena. Wena. Eish. Usebenza kuphi bafu? Ngisebenza SG Cool emayini. Oh, lapha emayini. Okay. Manje ngitshele ke bafu. Soqale nini ukusola ukuthi man lo muntu lo kungenzeka ukuthi uyakuchithela? Eish, qalele amaviki aphelile ngoba nangithi ngiyafika endlini emkhanda ngekho ungena ebusuku. Yeah, ngesikhathi ngabo 9. Leso sikhathi wena sobuyile esipanini. Sedala ngibuyile emsebenzini. Usho ukuthi indaba zokudla soyayiphekela manje. Phekela nasekuseni isikhafteni singayivuka ngizenzele konke. Ngithola endlini kungqolile. Yeah. Akasenzi next le. Yeah, ngiyakuzwa neba. So bafo, are you sure ukuthi wena ufuna ukuthi uthole ukuthi kahle lo muntu lo umuntu onjani? Let's say lo muntu uyakuchithela uyafuna ukuthi vele siukhombisa umhlaba ukuthi no, lo muntu lo uyamchithela ubafu. Yes, ngifuna ningikhombe.
Sure. Ngoba vela ngimthembi. Awumthembi. Ngimthembi. Okay. So ngitshele mfethu izinto mhlambe boyithanda ngaye before kuba umuntu osobuye ebusuku, umuntu ongasapheki, ongasaclean, yini izinto boyithanda ngalomuntu wakho lo? Ukuthi bekangihlonipha. Yeah. Angenzela konke. Onenhlonipha ayisekho. Ayisekho manje. Sekayaphendula manje shoot manje manikhuluma. Bafethu, it's your boy Smazi. I have shot me more than 300 videos of Yajola 99 lento akhuluma ngayo. It's a red flag bafethu, but ngizovaya yenzeni ngishaya ispan sami ngibone ukuthi ugeli it's either she's cheating or akacheat. So awuthi yami mangibuya la kuwene ngizokhombisa ini i-evidence. Wena manje ungavaya uyephi uyespanini or uyendlini, mina ngizokuthinta mase ngicedile ngespan. Okay. Awe man. Thank you. Bafethu, it's your boy Smazi. Izinto ayishoyo lo mjida, they are ticking all the boxes kada ukuthi hey, this person might be up to something. Sometimes they are busy, sometimes they are not, but if they are not busy I won't post such videos. We only want problems. It's your boy Smazi. Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Thank you. Let's go do the investigation. What up YouTube, this is your boy Smazi. Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani bafethu. We are out here sohlangana nomjida uye lo. It's no longer a late night episodes bafethu. Your boy is back like I never left. Umjida, I have bad news for him, but then I have to do what I am supposed to do bafethu. Khamba kanjani awuthi yami? Uwe lo muntu. Sure mina ngiyabona la mfethu. Uthe ufuna ukwazi ngecherry yakho, right? Yeah. So ready for the information engikuphethele yona? Yeah, I'm ready. Lana mfethu, I have good news and I have bad news out here. Ngiyangizwa nje yami. Shoot manje angazi ngicale ngaziphi uthini. Ngicale ngaziphi wena? Bo good or ma bad? Ngicale ngaziphi uzikhethele wena out yami. Ngicela ngale bad. Ngale bad. Nayizwela bafethu. The bad news out here buka da. Ngifuna ukukhombisa ratings ne. Yabo. Umuntu wakho lona, right? Yamkena lo mjida vaya naye. Awumkeni. Sure, these are the bad news out here. Lo muntu wakho bayakufebela boyithu kanje. Wena uthe lo muntu uthe uyendlini, right? Akekho grand uyakhayikibo. Yeah. Buka ke mfethu ukuthi uye kuphi. Khayikibo la? Akusikhayikibo. Mayithina uthi yami. Because mina ngazi ukuthi wena uthini, wena uthini. Ngicabanga ukuthi simlande. Sure ngale decision. Sure. Bafethu, nayizwela bafethu from the horse's mouth. Uthi lo mjida simlande lo muntu. So manje siyavaya kada. Nithi yazi nene awuthi yami, just promise me one thing ukuthi mawufika kada you won't lose your emotions yabo. Manje sekwenzakala izinto ezibad kada. Just you confront lo muntu mfethu ukuthi why enza kanje. You understand? I understand. Because uthi uyamncaswa, right? Yeah. Tshela abantu mfethu indaba uncaswa logeli kangaka kahle. Singakhulumi kakhulu bafowethu. Umjida uphetheke kabi. Asahambe uyothola ukuthi kwenzakalani.
Uyayibonela akasakhona nokukhuluma. It's your boy Usmas. Let's go. Yena. Whoa. Bengithi ngizolethela wena imali. Yeah? Bengithi ngizolethela indoda yami imali. Indoda yakho uyilethela imali sister. Ngihlala mina. Awuhlala la. Endoda, ujoyene umfazi wami wena. Hello, ujoyene umfazi wami. Ujoyene umfazi wami. Relax out yami. Relax out yami. Relax. Ujoyene umfazi wami. Relax. Awuthiyami indaba udla uChirel umjida mfethu. Man angimudla umfazi wamjida. Wenzani awuthiyami? Basizolethela ubafa imali. Kuphi kakho? Uthini? Ngikakho lana mfethu urigalo. Singami la, ngakho la ngisho. Yebo. Maye uthi wena ngami la ngalipi. Sister sondela sister solungisa le ndaba. Sondela sister uthi kwenzakalani? Bengithi ngizolethela indoda yami imali. Ngalomjida. Njengoba ngqoniso. Bengithi ngizomlethela imali. Ngani nifu empetheni no2? Indawo nifu empetheni no2. Hey camera. Relax. Awuthiyami. No relax awuthiyami. Khuluma mfethu uthi kwenzakalani awuthiyami? Bazoboleka imali my sister. Bekazoboleka uri beyazoyiletha. Awuthiyami ngathi awazi ukuthi uthini. Uyamuzwa lo muntu wena? Angimuva mina. Uthini? Yeah? Bazoyiboleka uzonika ubafa imali. Uzoyiboleka kuwe kahle. Manje wena uma umboleka imali uyakhumula baba. Ungithole vele ngikhulile. Sister sondela sister. Awuthiyami ngitshele uthi wena bomenzela yonke into right sister. Manje sister indaba umfebela because mina bengilokhu nginibhekile. Angumfebeli bengizomlethela imali njengoba bengisho ukuthi bengizomlethela imali. Uthina awuthiyami? Because Uyayibona uyayibona imali akalomjida. ukuthi labantu bayakubhayizisa manje. Niyabona ukuthi ngibhayizisa. Asikubhayizisi, asijoli bengizokulethela imali. Endoda, ujoyene umfazi wami. No relax awuthiyami. Relax awuthiyami wena. Sister sondela la. Sondela sister wena kahle mina ne. Ngikutshela iqiniso sister ngine information la nginibona khona ukuthi niyajola ne you understand. So akusiza ukuthi uphike kulomjida sengimkhombisile ngicela umtshele into oyibonile. Nibone number no2. Yes. Yeah, niqhamuke enzasi nibambene. Nangena la ndlini. Yebo. Besingakabambananga. Benibambene niqhamuke enzasi. Besingakabambananga ngisukela bengingakambambi mina. Mina ngiziqhamulela enzansi. Ngiyabambana manga le telefonini. Manga le telefonini. Kagogo. Nawe ufuna imali niqhamuke libambene. Bengakambamba. Manga le telefonini. Yebo uthi ngijwayela. Yebo uthi ngijwayela. Relax awuthiyami. Relax. Yebo uthi ngijwayela man. Relax awuthiyami. Awuthiyami indaba wena kanti umdlela umfazi lomjida wena mase bekumele unikeze usister imali uyekele ukukhumula igipa mfethu. Uthini wena manje maseyiso izinto relax awuthiyami ehlisa umoya. Uthini wena njengoba sifika kanane sithola isituation so uthini simisa kanjani? Ufuna ukumisa kanjani? Because nangu umuntu obhizi enza yonke lento le. Sister uthini wena ufuna ubanje ngoba kuso? Ngifuna le. Ufuna umuntu wakho? Ngifuna umuntu wakho. Uthini awuthiyami? Sizokhuluma sinaye. Ngizokhuluma. Mayithi uvaya naye manje? Ngivaya naye. Awuthiyami uGrand. Vele wena umfuni mos. Sister indaba umbhayizisa lo mjida. Ngitshele. Umbhayizisi. Mhlawumbe there's something wrong ayenzayo lo mjida ekwenza ukuthi uyifuna ngale ridings. Cha ngumbhayizisa ngijoli vele naye ubafo bengizomlethela imali yena. Imalini lesikhuluma ngayo bafethu wathi ngibone sister 20 rand. 20 rand bafo uyenzani 20 rand wena phela uyasipana wena. I20 rand. Ngilethele ukuthi athenge emabhiya ngoba vele uyaphuza. Nge20 rand emabhiya. 20 rand.
Awuthiyami mina ngazi ukuthi uthini mara nje angazi uyazibonela wena ukuthi kwenzakalani la. Ngitshele ukuthi yini uyibonayo wena ukuthi yenzakalani. Ngibona mina labantu laba bayathandana la. Asithandani bafu mina ngithandana nawe yena angithandani naye bengizokulethela imali njengoba bengisho. Uthina uthiyami safuna ukuyiceda la kimi or senzoyiceda nini oyi2? Yeah soyiceda sesoyi2. Ne? Yeah. Athi ngikhulume nalo mjida. Awuthiyami mangabe ugrand ngawo konke ungavaya nomuntu wakho ne? Okay. Awuthiyami asikhulume awuthiyami uthi wena womboleka imali camera usondele kancane womboleka imali lo sister right ngitshela mina iqiniso abasekho mfowethu khambani nesikhathi singakanani ubhizi nale sister Mana ngijula nayo sister man. Sure no mina intwana yami phela ngiyakutshela ukuthi ngina information yonke ngani ngiyazi ukuthi niyajola ngiyazi ukuthi nibhizi neda ngazi ukuthi isikhathi esingakanani Bafa sijula sinalo mntwana. Sure. Serious. Usho ukuthi uzomboleka 20 rand. Ngiyovelela encane benginayo lena bafa. Ne. Net bese uyamcimbela. Hayi vele indavela ngithole sengikhumulile vele. Sure. Safuna kubhesa. Hayi. Akunankinga awuthiyami nayi 20 rand yakho awuthiyami. Ungavaya ne? Okay. Sure. Ekseba fethu ithi yoboy uSmazi. Niyazibonela siyafika kada. Thiwa no, sister bekazofuna just 20. But angithembi yonke ridings. I hope nani niyazibonela ukuthi kukanjani and I still tell them ukuthi hey ngikubonile nenza so but they still sticking to their lies. So angazi ukuthi sizokwenza kanjani bafethu ithi yoboy uSmazi rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti khona into eyenzakalayo. Buya ngapha camera. Hawu wait. Relax. Whoa. Hawu mfethu umshayelani manje umfazi Ayindaba ngitshela manga man. Ungindaba ngitshela manga man. Hawu. Ngiyazi ukuthi vele ngifebele man. Hawu. Ngizama impilo ukuthi siphile soyi2 yena uyangidizela bese mina ngithatha imali nginikeza wena. Ngicelile mina ukuthi ngicelile mina ngathi uyangifulela imali. Akangitsheli nami bengithi ngizama impilo so baby ngiyaxolisa ngicela ungixolele. Sina awuthiyami ungamshaya umfazi awuthiyami. Nginohlukane sinalensha. Ngiyaxolisa. So sister manje soyavuma sister. Ngiyavuma. Seneyivuma ridings. Siyavuma mama bafuna salumxolela mama bafuma. Bese niphelelani kwasekuqaleni. Indaba bafuna ukuthi bangena ngale indlela mani bafuma nisho sengiqulisela yena ke mama. Salumxolela. Sister so wena unesikhathi singakanani nibhizi nalomtshini? Mina manje ngithi sesendicide kumtshela amaqiniso umtshelini so unesikhathi singakanani imbhizi noyi2 nesikhathi esincane awuthiyami nesikhathi singakanani lesincane ngicanga Yabo manje uthi ngijwayele yima relax awuthiyami ithini decision yakho angisho uyabezwa ukuthi bathini uyabezwa ukuthi bathini ithini decision yakho mina nginqomisa ukuyihambela ngeke ngisabuyelana nesifebe lesi. ngoba bengizama impilo ukuthi siphile Ngoba mina ngiyasebenza. yena uyangidizela mina ngithatha imali nginikeze wena ngoba mina ngizama impilo ukuthi siphile thina soyi2 Kanti mina ngikunika imali. uyanginika Manje ufuna yiphi imali? ngifuna imali yakho angiyifuni cause kuye yabo bengizama impilo ukuthi siphile soyi2 azizwela awuthiyami uthini sister uthi wena udize awuthiyami le awuthiya diza ngama 20 rand yamnika ukuthi wena ube grand yinto ayishoyo sister leyo uyayizwela Nina ngijwayela no angijwayele awuthiyami mangabe kanjani ukuthi vaya man urelax uzombona so grand sister uyayibona into enjalo yeah sure angizokubamba uthi awe danki man awe bafowethu njengoba bengishilo ukuthi investigation ngishayile and manje lo muntu lona phela bengimkhombisa yonke into eyenzakalayo nayibona into enjalo ubaselwa ukuthi yini nina niyaphika nimenza islime cause mina vele bengiyozama imali uyozama imali sister ukuthi indaba siphile provide lo mtshini uya provide kodwa aka provide ngalendlela engifuna ngayo mina okay no ngiyakuzwa sister awuthiyami
uzolimala next time ngikhona ngiseroundini bafethu. It's your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Uyajola 99 uthini usistero sayozama. Uzamela umjita wakho sipanayo ngapha ngama 20 rand ukuthi abe grand. Until next time bafethu Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Please make sure to like, subscribe and share this video with your friends. Danko.